Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa. Impunga yesintu ingwe ehamba namabhubesi. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina. Ngiyimpunga yesintu ukuthi ngifike la kule channel enkulu kangaka la sifundisana khona isintu. La sikhumbuzisana khona inyathuko eyayikade ihamba okhokho bethu. Zokhumbula ukuthi inkathi esiphila kuyo siphile enkathini la isintu sesinqundwe khona amandla. Siphile enkathini la isintu sesidicilelwa phansi. Siphile enkathini la nabanikazi bomthetho ekufana ngabo umthetho bayasikhumbuza wona, ekufana ngabo umthetho basibekela wona, bashayele wona ngoba isintu siwumthetho, umthetho ngokwamkhulu omkhulu. Amakhosi akithi ekufuza ngabe imithetho ayibeki njengoba injalo. Kodwa amakhosi akithi anqundwa amandla. Ingakho ngifisa okuthi ngoba abantu sebeyakwazi ukuguqa bathandaze. Bese bewacelisa amakhosi ukuthi amandla awo akwazi ukuthi abuye nawo futhi amakhosi akwazi ukuthi abe nenkani alwe lihlalo lezahleli kuzona zokhokho bawo nomkhulu bawo ukuze bezokwazi ukuthi lezihlala abahleli kuzona bese bahole ngeqiniso, bahole ngokwesintu, bahole ngokwemvelo, bangaholi ngendlela esingesiyiqondo ukuthi bahola kanjani. Uyabona ziningi izinto obona ukuthi ondaba ezitha kufana ngabe bayasukuma manje bakhulume kodwa bathulile. Ziningi kakhulu. Uyabona nje ngizokhuluma ngento encane. Mawubuka ungahlonishwa kwemvunulo akufanele ngabe isizwe nesizwe esinenkosi awukho umthetho olawulayo maqondana nemvunulo. Ngoba uma isizwe nesizwe sizoba nomthetho olawulayo maqondana nemvunulo, sonke sabantu sizokwazi ukuthi senze okuqondile maqondana nemvunulo. Ngenza isibonelo nje ngemvunulo into encane. Uyazi ukuthi kuyichilo kanjani ukubona umuntu wesifazane ebhinqa ibheshu waze wafaka ngisho amambatha shaya imvunulo yomuntu wesilisa iphelele. Ichilo ukuthi umuntu wesifazane angabhinqa ibheshu, abhinqa imvunulo yabantu besilisa esuke phansi azayophuma phezulu. Ondaba ezitha bathule bathini konakala esizweni sesilo. Bathule bathini ondaba ezitha. Lezi zinto kungani ondaba ezitha bangashayela umthetho ukuze isizwe singafi ngoba isizwe esingenawo umthetho ahlukile nenyoka egxivizwe ikhanda. Siyabona uthola ukuthi insizwa ziyazalisa maqede zishiye kanjalo. Uthini umthetho esizweni sakho ondaba ezitha owubekile ngensizwe ezovela izalise maqede ishiye kanjalo? Konakala intombi abantu abawukhanya phakathi kwesizwe sakho ondaba ezitha, abantu abawukhanya emagcekeni. Uma insizwa izokona intombi, izothatha umntombi bentombi, umsamo bokantombi usuke sewonakele, igceke lakhona lingcolile. Isigodlo senkosi singcolile, isizwe sonke singcolile. Kodwa amakhosi siyabona uthola ukuthi ingane othola ukuthi ziyahlolwa zingamatshitshi. Bese kwenzeke kube khona eqhuzukayo ilinyazo umfana kodwa ukho umthetho inkosi ubekile okuwukuthi umfana oyokona ingane kufanele ahlawule kanjani. Ikuphi la kuyiwa khona ngoba kwelamathongo ibokaqiniso kwelamathongo. Inhlanzeko yesizwe into ebaluleke kakhulu. Ngenkathi iqala konakala intombi phakathi kwesizwe ekusuke konakele kakhulu. Uzokhumbula ukuthi kukhona ngisho imkhosi egcinwa zintombi, imkhosi ewukuphila phakathi kwesizwe, imkhosi ewukuphila nakwabalele phansi kothuli lomhlaba. Ngezikhathi zasendulo kwakuthi uma izulu lingani kodwa kwakusuka intombi zihambe ziye ensimini kaNomkhubulwane. Intombi ngifuna ukuthi udwebele lapho ukuze uzothola ukuthi intombi zibaluleke kangakanani. Nayo leyo nsimi kaNomkhubulwana bafowethu
ngeke bafowethu asithandazeli bafowethu siwacelisa amakhosi ukuthi ezinye zezinto azibuyekeze ngoba ziwukuphila esizweni ziwukuphila kuthina abantu abampisholo insimi yakomkhulwane nje isalinywa ayikhona ngiyafisa bafowethu ukuthi ondaba ezitha sibathandazise lemkhosi le ekuyiyona ebalekile ekade igcinwa nasendulo bakwazi ukuthi bayivuselele ime iphile ngoba yayukuphila kuthina sizwe sabantu abampisholo ubhlungu bafowethu ukubona abanikazi bomhlaba bengenalo izwi lingekho izwi abalikhiphayo lingekho izwi abalikhulumayo abanikazi bomthetho ungekho umthetho abawubekayo ingakho mina kuyisifiso sami ukuthi wonke amakhosi engathi angasondela eduze kwaShembe angene ngaphansi kwephiko likaShembe ngoba uShembe umthetho umisile uShembe umthetho ubeka njengobunjalo bengizwa nje unyazi lwezulu imithetho eliyibekile engeke ngakwazi ukuthi ngilonge ibalula kodwa kuyisifiso sami sokuthi amakhosi sengathi angasondela eduze konyazi lwezulu uma sesondele bese ayafunda ngoba ayikho into ebhlungu njenganokuthi inkosi bekhona ngegama kodwa ungabibikho umthetho osilawulayo isizwe okuwukuthi uma kwenzekile sajomba la kobe sesinecala komkhulu kube ukuthi konke nje kuyefana leyo nto ikhomba ukudunguzela okukhulu phakathi kwesizwe ingakho ngifisa okuwukuthi ngoba abantu sebeyakwazi ukuthandaza abawathandazisa amakhosi bawacelise ukuze amandla awo ezokwazi ukuthi abuye ngoba ngisho ingane encane iyabona ukuthi amakhosi akithi anqundwa amandla mina la ngifisa ukuthi amakhosi ngiwathandazise khona ngifisa ukuthi amakhosi engathi angabuyelwa inkani ukuze ezokwazi ukuthi ashaye imithetho ukuze nesizwe singeke sidunguzele ngalendlela esidunguzela ngayo akufanele ukuthi abantu bangavele benze izinto nje abazithandayo benze isinomi kanjani yabona nje imvunulo iyangihlupha lento yemvunulo ubona owesifazane ufaka umqhele uhlanganaphi umuntu wesifazane nomqhele uhlanganaphi umuntu wesifazane nebheshu uzobhinca ibheshu undaba ezitha nomuntu wesifazane abhinca ibheshu kwenzakalani esizweni sakho ivuma kanjani into efana naleyo ukuthi owesifazane abhince njengawe imuphi umthetho nawo mawubheka kokhokho bakhe abanikazi balehlalo bona babekade besiphethe ngemithetho awunalo nicala uma ukuthi wena ayikho imithetho ishayayo phakathi kwesizwe hayi vele bafowethu ezinye zezinto zike zingezwakali kahle kodwa kona kubalekile ukuthi ondaba ezitha ngoba ibona abanikazi bomhlaba baziguqula izinto lesimo esikusona njengamanje ibona bayosiguqula kubalekile ke nathi ukuthi siguqe sibacelise ondaba ezitha ukuthi amandla abakwazi ukubuya kubona lawa abanqundwa wona hayi bafowethu asingawageqa amagula ngoba semuki ngimpunga yesintu bengithi ake ngisike nje elijikayo ngokubuka isizwe sikaphunga noMageba esidunguzelayo sidunguzela ngenxa yokuthi ondaba ezitha banqundwa amandla isifiso sami ukubona ondaba ezitha benamandla ukubona ondaba ezitha benomthetho ohlonishwayo izizwe zonke wonke amakhosi ngiyafisa mina kuyisifiso sami ukuthi wonke amakhosi kube khona imithetho ethile azoyishaya esizolawulwa yiwona njenganesizwe ukuze sikwazi ukuphila impilo eqondile ngoba enkathini namuhla abantu benza noma ngabe yini abayithandayo benza noma ngabe yini ephambene ingoba amakhosi abaphethe awanawo umthetho obalawulayo kanti vele kufanele ukuthi abantu balawulwe umthetho wamakhosi hayi angawageqa amagula zikhona incwadi esizilobile sithini isintu eyokuqala amava abahlosile esibili uyokhuluza ukhokhobe yesithathu indlela yesinto yesine zizonke lencwadi 1150 kuhlangene nendleko zokuthi sikuthumelele noma ngabe ukuphika bafowethu siyakwazi ukuthi sikuthumelele mawufika emphilandaba lencwadi uzozithola ngo1000 rand ake sithi ke nje impunga What was that?